Sanibonani guys, igama unqabileni phathela amanqampo okuzokenzeka kuthando nesithembu ngeviki elandelayo. Kuvezwe ukuthi uma Khumalo usazoqhubeka ebe nengxoxo phakathi kwakhe noMangwabe emtshela phela ukuthi yena uyazama bandla ukuthi ayidlulise le ngxabano yakhe noMseleku, kodwa kunzima. Uyasho ukuthi amazwi awasho ngalolu babusuku besizini ledlule asahlaba enhlizweni yakhe, futhi-ke iwona lamazwi agcineke esemlalisa esibhedlela eseshawa ngisho nayi-depression. Ushilo-ke kuleli viki ukuthi impela into eyolungisa ukuxabana kwakhe noMseleku ukuthi yena uMakhumalo aye kuyena uMseleku amtshele ukuthi baba, yini enye idingo unkosikazi wakho? Baba, ingane idlile kodwa ngabe umuzi u-right? Usekhuluma ngoSamkina-ke lapho guys. Kushuthi mhla waba nomusa kuSamke yila yena benoMseleku bazoba right kwi-relationship yabo khona. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMseleku uzobe seyahamba-ke kwindodakazi yakhe endala uSneh ayomtshela phela ngalolu daba lokuxabana kwakhe namakhosikazi akhe. Kodwa-ke uSneh uzomane amnikeze advice uyise athi, wena baba, yingoba lamakhosikazi akho uyawatotosa, uyawanesa. Yingakho nje ekuphatha kanje, musu lokuwalandela. Kukhona nalowo munye owayeloke ethi uyahamba kusukela kwisizini endala kuze kube manje akahambile, useyahlala manje emzini ebizayo unethezekile, kodwa wayeloke ethi uyakushiya uyahamba. Yeyi, abantu mabahlukane nawe baba, bakushiye phansi nje. Hayibo guys, uSneh uyalwa-ke manje ngoyise-ke manje useshaya phansi kushunquthule uthi nje umuntu ofuna ukuhamba akahambi, ahlukane nobaba wakhe. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi indodana-ke yakhe uMseleku uLwandle uzoke esiyahamba-ke kuyise uMseleku eyomtshela phela ukuthi sengathi usenze iphutha, wahambatha nentombazane, ngathi-ke mhlampe nawe usezoba ubaba, noma engabaze esho kodwa uthe wenza icala. Alikho-ke icala elidlula lokuthi uzoba ubaba ungavaze phela ugane. Kushuthi-ke naye-ke maduzane-ke uzobeke semlethela umzukulu. And umthombeni umane wathuka, kodwa yabo lokhu kuthuka okunenjabulo phakathi, yebo. Futhi-ke asimsoli-ke ngoba vele kade ayisho ukuthi ufuna uLwandle amzalele phela naye umzukulu, ngoba phela siyambona uMpumelelo ubhizi ubhuti, abazukulu baqhamuka left, right and center bayalandelana. So nje vele mengase kuthiwa-ke uLwandle nawe uzomlethela umzukulu, hayi uMseleku uzojabula impela, uyoze mhlawumpe agiye guys. Aphela lapho-ke amanqampu othando nesithembu. Ningakhohlwa-ke nokulandela amazwibela azoqala ngalo iviki elandelayo ngoLwesithathu nangoLwesine. Ningakhohlwa-ke nokusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabileni phathela amanqampo okuzokenzeka kuthando nesithembu ngeviki elandelayo. Kuvezwe